Jesu Kristu inkosi. Igama lami nginguValente ongwakamthuni. Ngiyabonga kuNkulunkulu ngokuthi ngikwazile ukuvuka ekuseni namhlanje. Ngibingelela umkhulu Nsibande nogogo Nsibande nomfundisi wethu umfundisikazi Zondi, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuthi ungiphe amandla ngizophatha ngegama elithi uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, ngangisesikoleni seklasini ngisafunda u-grade 5. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngangihleli nomngani wami. Umngani wami ngambona eqheqhezela isandla, ngambuza ukuthi indaba, wathi akazi naye. Mese ngambamba isandla ngathandaza inhliziyo ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Nkosi Jesu ngicela sinde ngegama lakho uJesu Kristu inkosi. Amen. Wasinda wathi sekuqhaqhazela lesi esinye nalesi esinye ngisibambe ngisho kanjalo. Athi uzobuza gogo wakhe ngakusasa abuye afika ngitshela ukuthi uthe ugogo wakhe kufanele enze imoya emandini. Kuze kube manje abakangitsheli lutho ngokwenza imoya ngokwenza into zamandiki. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngokuthi akuphumelelanga ukuthi abe isangoma. Jesu Kristu inkosi.